Yaphila malume njani? Ngiyaphila nami sisi. Sisiwami ngifisa lana utshela ababukeli emakhaya ukuthi yini edala ukuthi uzivakashele la kwi-channel uMkhanyakodwa. Into edala ukuthi ngivakashe la. Yeah. Ingoba bengifisa ukuthi ningisize ukuthi ngithole ingane yami. Yeah. Eyalahleka esibhedlela esithile esikhona la eThekwini. Yeah. Kwagcina kuthiwa ishonile. Yeah. Le ngane le yashonayo angazi ukuthi eyami yini. Kodwa uma ngiyibuka akuyona yami ingane. Usho ukuthi ingane yakho bayishintshe esibhedlela. Yebo. Uma ucabanga kwenzakalani? Angazi. Awazi ukwenzakalani. Angazi nami. Ingane isizathu sokuthi ingane wawungalali naye eduze. Uma ingane ihlala enesari for iweight, awulali naye. Awulali naye. Cha. Zombili ingane zakho, kanti ingane zakho uthi zazi ngamawele. Yebo, sasingamawele. Okay. Wangeza amawele enye kuyintombazane enye kumfana. Yebo. Ephila yipi? Umfana. Umfana. Yebo. Uma usuhambe uyocheck ingane kwenzakalani? Bafike ngahlala nazo u3 days. Le enye ngosuku lesithathu ngabo past 3 mangaphosisi. Ngafike ngaba-check bobabili. Lo munye ngangamncelisi ngoba bethi ngamncelisi ngifike ngincelisi oyedwa mase ngiyahamba. Yeah. Ngahamba ngayogeza ngithe ngisageza ngezwe ngenoki. Kwathiwa ngiphuthume enesari. Mangifike enesari kwase kwathiwa abakhonanga ukuthi bemsize ingane idlulile. Idlulile emhlabeni. Uma uyibuka lengane akuyona yakho. Mangiyibuka yebo ngiyabona ukuthi akuyona yami kodwa ngazama ukukhuluma nabo. Bathi bona yami ngase ngathula ke ngoba vele sengisabela le khona ukuthi ngenzeka begcine benza umonakalo nakho ngavele ngasala sengithula. Ukuthula kwakho uthula usengaphakathi esibhedlela nawe awuhlala ngaphakathi esibhedlela? Yebo ngahlala ngaphakathi u4 months or 5 months mangaphosisi. Izathu senze ukuthi ngihlale ngoba iweight yayincane le engesha u960 le engisha u600 gram le engisha u960 gram kwathiwa ngizohamba isisha 1.8 zombili. Okay siswami, so kukhona walivula icala mhlawumbe emaphoyiseni kwenzakalani? Ngazama ukuthi ngiyovula icala kodwa usuphelile u4 months. Mangifike epolice station ngabuza ukuthi ngafike ngababekela udaba. Ngase ngabuza ukuthi kukanje ngenze njani. Bathi bona indaba ehlangene nesibhedlela ayihlangene na futhi angikwazi ukubopha uhulumeni ngase ngathi mina angizeli ukuzobopha umuntu bengizobuza ukuthi ngenze njani. Base bathi bona ngihambe ngiyokhuluma nomphathi wesibhedlela. Mangifike esibhedlela base ngathola ukukhuluma noPRO. Bathi uhulumeni akaboshwa. Futhi kahle bathi uhulumeni akaboshwa. Yebo. Mangabenza iphutha. Babechaza kanjalo ukuthi ngoba ngingenamali ngendlela babechaza ngayo. Kusho ukuthi kahle babeyibukela phansi wena. Yebo, ngasho kanjalo. So wena ufisa njengoba uzwa kahle ufisa kwenzakaleni njengamanje? Mina into engiyifisayo hayi ukuthi ngifisa ukubopha abantu cha. Ngifisa ukuthi le ngane le yashonayo behambe beyoyimba. Mawukuthi eyami yebo ngizokwamukela kodwa nabo banephutha ngokuthi beyifihle ngaphandle kwemvumo yami. Kwemvumo yakho. Yebo. The time ifihlwa wawukuphi wena? Wawusuphumile esibhedlela noma wawuphi? Cha. Ngangakaphumi. Ngoba yahlala nje impela. Ngakhuluma nabantu basemakhazeni ngomhla ka11 April. Ngabuza ukuthi njengoba kuthiwa ngizohlala u5 months bengakwazi ukuthi bengigcinele ingane njengoba ngisalinde iweight ukuthi ishayele iweight la bayifunayo. Bavume emakhazeni ngoba baze banginikeza inamba yomunye umasingcwabisane kodwa bangitshela ukuthi ngingasho ukuthi ngingabatshela abanye onesi esibhedlela ukuthi bathini. Banginikeza inamba yalowo muntu loyo. Ngaxhumana nalowo muntu wathi uzongisiza mase ngiphuma kodwa ngihlanganisa u2.2. Lo muntu osebenza ngaphakathi esibhedlela la? Yebo, umuntu osebenza ngaphakathi emakhazeni. Kodwa ngathi sengiphindela sengidischargewe sengibuya nasepolice station. Mangiphindela ngise ngiyombheka lo muntu lo kwathiwa uselivini. Uma babuza ukuthi bengangisiza ngani ngathi mina bengisazobheka ingane kahle ngiyidlovu. Wathi omunye noma ngabonanga ukuthi ubani wathi hawu usho le eyashiswa. Ngase ngithe ngisamangele kanjalo kwangena omunye umama nje wayedaka wathi hayi wabuka efayilini wathi hayi leyo ngane yancwatshwa. Kade isanda ukuhamba nje last week lezo ngane zingcwatshwe emolweni. Ngathi mina hawu yancwatshwa ngemvumo kabani.
ubani onika imvumo yokuthi nihambe niyongcwaba leyo ngane. Angithi nathi ingane yami pho leyo right ngiyithatha bathi bona bebengangitholi efonini. Wena wawususekhaya? Cha, ngangisakhona esibhedlela. Mawukuthi wawusesibhedlela ingane semoshana? Yebo. Usalindelene enye ukuthi ikhule? Yebo. Uthe uma usuphuma lapho-ke wena wasuye emaphoyiseni? Ngaphuma ngahamba ngozama, ngaphuma nje inyanga eyodwa. Ngangilinda imali yegrant ukuthi ngifuna ukuyihlanganisa, ngahamba ngakamashonisa ngayoboleka 1,000. Ngathatha nele yegrant ngoba zikhona ezinye ezo2 eseceleni. Ngihlanganisa lo 2.2 wabo. Ngawuhlanganisa before ngifike emaphoyiseni imali angivele sengiyiphethe. Ngagibela ngaya eMagandi ngalo usuku olulodwa. Mangifika lapha nasebeyangitshela ukuthi ingane yangcwatshwa, ingane yashiswa, manje angiunderstandanga ukuthi ngicine ngenze njani. Ngakhuluma nabo labo basemakhazeni bathi ingane yangcwatshwa emolweni sisi. Ngagoloza mina ukuphuma. Kwathiwa angihambe ngibuye ngakusasa noma bazongifonela. Ngase mina ngifonele ngizofika la kusasa. Manje sengiyabuya ngakusasa lo bhuti wakhona engize ngikwazi ukumusha igama. Wasiza abanye abantu ababefike ngemumva kwami. Wangiyeka mina. Wangihlinela. Uthe seqedile ukubasiza laba abantu ngisahleli njalo mina. Wadla. Ngaze ngasizwe yilo mama lo othe ingane yami yangcwatshwa. Ngiyacabanga ukuthi uyena owathi ingane yashiswa ngoba izwi kwakwelo muntu wesilisa babebabili endlini ndawonye. Yebo. Uneminyaka emingaki? No-27. No-27? Yebo. Okay. Le nto iyenzeke ngonyaka ophelile? Yebo. Lo munye umntwana uyaphila? Yebo, uzothi kwanye ngomsombuluko. So wena ngokwakho la njengoba ufikile la njengoba uze la kwi-channel uzocela abantu ukuthi abanamandla ukuthi ke mhlambe ikwazi ukuthi iyombiwe ingane? Yebo, ngiyacela Nkosi yami ukuze nami ngizokwazi ukuthi ngiphole ngaphakathi ngoba uma ngithi ngithengela lokhona mhlambe ngithi ngisathatha noma amaphampasi kuyafika lokho ukuthi ingane yami mhlambe ngabe iyadla enkulu yini le khona noma isaphila noma njani angazi. Bengifisa ukuthi ngicine ngazi ukuthi kwenzakalani mawukuthi iyashona iyona lesemolweni njengokusho kwabo beyimbe benginikeze ngigoduke layo. Ngakuthokozela. Yebo. Njengamanje uhlala kuphi? Ngihlala endaweni yasemahlabathini eVerelem. eVerelem? Yebo. Uhlala nobala uhlala khona? Ngihlala ney'ngane zami ey'ntathu. Kanti lawo okay. Amawele khona ongaphambili bakhona bangaphambili kwamawele? I-first born ina-12, owesibili una-8 mase kuba amawele. Okay. Uhlala nabo bonke abantwana bakho? Yebo. Okay. Ngiyakuzwa sisiyami udaba lakho lubucayi kakhulu ngale ndlela eyisimanga. Umphakathi wase-South Africa ngicabanga ukuthi niyamuzwa usise uyabeka ngendlela abeka ngayo. Uyasho ukuthi kwenzakalani ngengane yakhe. Mhlawumbe nje ukuqinisekisa nje sisi wena udaba into ofuna iyenzeke njengamanje yini? Isifiso sami ukuthi iyombiwa leya ngane kodwa ngokufisa kwami angazi ngoba no-PRO bangicindezela bathi angivele ngiyiyeke lento. Bafuna kahle kahle ukuthi ngiyiyeke. Uyiyeke lento. Kodwa-ke ngeke ngize ngiyiyeke. Akuvumi ukuthi ngoba phela ingane yami nale ngiyakhula ngizothi usisi wakhe uphi bashonaphi ngoba naye uhlale ngabe right. Yebo. Hayi ukwazi ngoba buhlungu. Kwaze kwaba buhlungu kakhulu siswa. So udaba lakho ngicabanga ukuthi ababukeli bayezwa emakhaya ukuthi kahle kahle awulwe nabo kahle kahle nokuthi ufuna ukulungiswa nokuphola. Mina angibophi umuntu. Awubophi umuntu. Angifuni lutho futhi into engiyidinga ingane yami kuphela. Noma ufuna le eyangcwatshwa ufuna ukuthi ucheck ukuthi kwenziwe iDNA ucheck ngoba ukholwa nokuthi lengane iyona iyona le yangcwatshwa yakho. Yebo, le yangcwatshwa ngifisa ukuthi bewahlola amathambo ngoba uPRO nalo sisi lo engazi noma uyimanager noma uyini bathi mele ngithole udokotela ngifike nodokotela wami ngoba mina ngifuna ukuthi lengane iyombiwe.
futhi kuzongihlula lokho ngeke ngize ngi-afford. Ngiphinde futhi ngifike nomuntu ozokhokha ukuthi imbiwe lengane le ngoba kuyabiza izumbulu ngeke ngize ngi-afford. Bathi bona okungcono ngihambe nabo ngihambe ngiyokwenza amasiko laphaya. Bazongigibeza bengilande ngisho ekhaya ngemoto yamahhala mangizokwenza lokho. Kodwa mayiyombiwa ngebakwenza. Ngeke beze bengisize mawukuthi izombiwa unless mina ngizokhokha. Ngiphinde ngikhokhe ukuthi kade ngihleli esibhedlela bona bayigcina lenye ingane. Ngikhokhele lokho. Ngeke ngize ngi-afford. So kushuthi nje wena ufela ukunga-afford. Yebo ngikufela ukunga-afford ngoba begcina ukungifonela ngafonela uyena lo sisi lo. Wayelokhu uzongifonela wangifonela wathi kumele ngizolanda i-tune number. Ngase mina ngiyeza ngamvele ngamziba kanjalo ngoba ngiyazi ukuthi ngeke ngize ngilande i-tune number yengane engingayazi. Ngeke ngize ngithathe isipoke engingasazi. Ngizoyithatha leyo ngane mhla Waba nesiqiniseko ukuthi yami ngoba ukube mhlambe bona baqinisile banayo iproof ukuthi le ngane yami kumele bevele obala. Hayi lento kulokho beshona ngapha bengitshela ukuthi hayi kukanje hayi belokho beshona le. Hayi ngikuzwa kahle siswami. Ngiyafisa sengazuthi ababukeli emakhaya kuwona wonke ama-platform wethu bangakusiza. Nabantu abanamandla ngoba sinamandla thina. Sabantu abamnyama vele sifela khona ukuthi asinamandla. Asinamali siyahlupheka. Nangu umntwana omncane lapha mfowethu okhalayo. Ukhala usizi lwengane yakhe. Ucela usizo ukuthi ke nimsize. Ngathi ngiphuma esibhedlela ngihamba ngogoma ingane. Babuza ukuthi why ingagomanga sonke lesikhathi. Ngase ngabachazela ukuthi ngangihlela esibhedlela. Manje ngafike ngayigoma ngaya kawu2. Okwesathu kumele ngiyigoma ngiyabona ukuthi akuhle kahle. Bangibuka ngelinye ilihlo. Ngagcina ngingasayigoma kumanje nje ayigoma. Mawukuthi mhlambe iyagula ngihambe ngize ngincamela ukuthenga imithi ukuthi ngiyiphuzise. Ayisagoma nje inhlobo. Ngiyasaba ukuthi ngibengagcina mhlambe beyintshontsha nayo le khona. Ukushuthi nje ingane yakho nje into ekuthiwa umngoma yohamba ngesimo sokuthi uma wayo yasaba. Yebo ayisagoma nje inhlobo. Ngiyakuzwa siswami. Bapha basekhaya. Bakhona inkinga ukuthi umndeni awuzwani. Ngawodwa. Yebo ngawodwa nje awuzwani nhlobo. Uhlala nobani manje? Ngihlala nezingane zami ezintathu. Endaweni yasemahlabathini eVerelem. Umuzi ohlala kuwo uhlala wedwa. Yebo ngihlala ngedwa kodwa noma ungekho safe ngoba ngelinye ilanga ngisanda ukuphuma esibhedlela kwafika ama-social worker. Athi azongibona umuntu osanda ukushonela ingqondo yahamba. Ngase ngavele ngabilisa amafutha. Ngafaka noshukela ngase ngaphumela eminyango ngase ngabaxosha ngoba nginelukuluku lokuthi mhlambe bazogcina bethatha le ngane le ngoba kuthiwa ngiyahlanya. Nothi ukuthi ngiyahlanya indlela ingoba izinto abazenzayo. Uyiphilisa ngani manje? Ngiyazama ukutohoza negrant. Negrant. Yebo. Ngiyakuzwa siswami. Okay, sabuyela la udabeni lokubilisa amanzi. So wena wabilisa amanzi wawufuna ubashisa manje? Cha, not amanzi amafutha. Amafutha. Ngafaka amafutha ushukela ngabilisa. Bese ngifuna ukubashisa ngabatshela ukuthi bengaphinde beze lapha ngoba ngizobashisa. Base bahamba kanjalo. Yebo. Awubazi labantu ababefikile. Laba ama-social worker awazi noma kuseyibona lapha sesibhedlela. Awakhona esibhedlela ngoba sagcina sesingasazwani. Sesingasazwani nabo. Yebo. Umbukela mama ngasekhaya ngicela ukuthi ke nenze okulungile ke ni-subscribe kule channel ukuze nizothola wonke ama-video esiwafakayo. Lolu daba ke lubucayi kakhulu bafowethu. Ngiyacela ukuthi kuzo zonke izinhlaka ngaba izinhlaka ezimele izinhlaka zikahulumeni zikwazi ukusizana nangusisi. Asinawo amandla nathi. Usibizile njengey'ntatheli ukuthi sizozwa udaba lapho. Sesilizwile udaba lakhe. Ngiyacabanga ukuthi abantu abaningi ke bazolekelela ekuthenini usisi
athole ukuphumula emoyeni wakhe ngoba uyasho ukuthi inkinga akakutholi ukuphumula. Awakho ukuvalelisa athini siswami? Awami ukuvalelisa ukuthi ngithole ingane yami kuphela nje, akukho okunye. Akukho okunye. Angibophi umuntu, ngidinga ingane yami kuphela. Hayi ngiyakuzwa siswami.